Lapha kuselokishini iLamontville eThekwini. Leli lokishi libalwa ke kwamanye amadala kakhulu esifundazweni. Ugogo uThandeka Khumalo oneminyaka engama-85 usebe yisakhamuzi sakule ndawo kusukela ngo-1974. NgoFebruwari kulonyaka umasipala udilize umuzi wakhe ugogo wathenjiswa ukuthi uzokwakhelwa kabusha engakapheli amasonto amahlanu. Kepha ke kuze kube yimanje lokho akukenzeki. Ugogo uhlala kulomjondolo nezingane zakhe ezine. Ihlukumezeke kakhulu ngoba noma ngigula kufanele ekseni ngiphume ngihlale laphandle. Ziklini ingane kulomjondolo. Umndeni elenganisela ke ngaphezulu kwama-40 ekuthiwa iyathinteka kulokhu. Sakhishwe nje besihlala endlini. Nokubona nawe sakuthenga imjondolo sazi ukuthi kuzoshesha. Njengoba kuyibusika ke manje yabo nje sinenkinga imjondolo inembobo yonke le nto. Amanzi ubona nje mfethu sibaningi la ekhaya nezingane yonke le nto. Umasipala ke nokho uyavuma ukuthi lolu hlelo selithathe isikhathi eside kunaleso ebesihleliwe. Manje abantu bakithi ke sebevaleleke isikhathi eside. Lo 5 weeks usudlulile. Kodwa akuyona into le siwumasipala nathi besiyiplanile ukuthi kube khona icorona osekudala ukuthi kuthathe isikhathi eside. Kodwa uhlelo lona siyaqhubeka nalo, izindlu lezo seyidiliziwe zizokwakhiwa kungekudala kusukela manje. Umasipala uthi uzokubheka ke isimo somndeni ngamunye ukuthi ungahlinzekwa ngaluphi usizo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseLamontville.